Ukuthi angaxhashazwa through imihlela kwemicimbi no online. Uma nje ngingakubeka ngingasho ngithi shuthi usiqiniseko ufele ukuthi ubekade eqwashisa amaciko omculo kaMaskandi ukuthi awaye kanjani phambili. So ukusho lokho mhlawumbe khona okungafikanga kahle kubona, ngeke kade sisho sithi mhlawumbe usiqiniseko ubulawe abanye babaculi bamaskandi noma abanye benzondo. Lo muntu ombulele nginesiqiniseko ukuthi uyalazi iqiniso, and into engijabulisa kakhulu ukuthi usiqiniseko ngesikhathi ngibuka ivideo la umenzi wobubi ofike khona omdubula umbonile. So into engizoyicela kuNkulunkulu nakusiqiniseko ukuthi abasikhombise nje umbulali wakhe ukuthi ubani. Ma bangasenzela lelo qiniso nje kuphela, iy'nhliziyo zethu ngicabanga ukuthi nomndeni uyothobeka. Mhlawumbe ngelinye ilanga siyokwazi ukuthi yini le ngaka ebekade ingasakhulumeki abebengayilungisa mayilunga, ngoba mina usiqiniseko ngisho nje ukumazi kwami ngimazi njengendoda ebikade ikhuluma iqiniso eliya phambili. Ukuthi lifika kanjani kuwena, ngoba vele empilweni iqiniso alikaze labamnandi. Ngisho ingane yakhe encane uma engakutshela manje ukuthi baba noma ma lokho okwenzile kuyabheda, akudingeki, uzokwata. Kodwa umqondo uma usebenza kumele ujikele ngale ukuthi ingane yami ibiqinisile. Kodwa-ke sibonga uNkulunkulu ukuthi ithambo lasiqiniseko namhlanje sizolifihla siyama-Red Nation. Angifuni ukuqamba amanga, siphatheke kabi kakhulu futhi sesizizwa singaphephile, ngoba enye into iphinde ithi kungenzeka ukuthi ukulandela kwethu uMthandeni kuliyicala noma abafisi ukubona omunye umuntu ethandwa kangaka. Kodwa kuNkulunkulu ke uhleza namacebo akhe, nedlozi lomuntu liyaphila. Sizoqhubeka siyimele lento, ngoba into mayisegazini uyithandi kuwena, wenza sure ukuthi ugcine uyifele njengoba usiqiniseke ifele. Usiqiniseko ke wakuveza kwenye video wathi angiyena mina umlandeli kaMthandeni, kodwa ngithanda into ayenzayo ngoba iyisa umculo wakithi phambili. So kungenzeka ukuthi abenzi bokubi bayitshela ukuthi usiqiniseko mhlawumbe khona kade kuthola, njengoba deshe nje ubaba nje ukuthi usiqiniseko uma ukuthi uyakubona ukuthi uyacindezela wena, ama nawe enze sure ukuthi into yakho iyaphila. So sama Red Nation siphatheka kabuhlungu kakhulu, kusekude ukuthi siphole, kodwa ke sizokhuleka sicele nasenkosini ukuthi isiphe amandla sikwazi ukuqhubeka. Ngiyabonga kakhulu. We DJ, ngicela ungidlalela le ngoma ethi emanxiweni ebeyithanda uma kumele yangoma emanxiweni yama NND, bese ebelungu maduyaze prepare uze phambili sokhuluma uthi ukuyiqhuba DJ kancane. Nambe DJ. Ngicela ukubingelela etendeni. Ngibingelela bonke abakhona. Ngibingelela obaba nomama ngey'khundla zabo. Ngibingelela abalandeli beGcokama Elisha. Phinde ngibingelele nabalandeli bakaTikTok. Anginawo amazwi engingawasho. Isiqiniseko Langelihle Mvelase. Eyi, ngiqala ukumazi ngo-2022. Kumina bese ubhuti kumina. Abaningi ku-TikTok bayazi ngihlezi ngihleli naye. Akukho engingathi ngizokukhuluma ngesiqiniseko ngaphandle kokuthi ulale kahle qhudane. Ulale kahle Langelihle, ulale kahle Mvelase. Ngizomkhumbula lo muntu ozothi Maduyaza. Yenza njalo phela mamthongo. Ngithi hhayi awungiyeke wena msuku ubhedela. Ethi ngiyakucela yenza Maduyaza, ngithi hhayi ngizokwenzela. Ngicela uNkulunkulu nonyazi lezulu lapho lukhona lungenze ngamukele ukuthi uMvelase akasekho. Ngiyabonga. Mina nje ngingakusho bafowethu ukuthi laba abasishayayo abasishaye kodwa ngeke besiqede kuyophila zona iy'nhlamvu laba abasishayayo abasishaye nami ngiyitholele ikholi thami kwathiwa yabona igoso lakho lihambile uzolilandela ngathi mina webhuti angizalwanga ke nonyoko ngoba mnyandu mina zalwa mina nonyoko uyokubona lokho okwabonwa yikati ukuze ligibele emthini laba abasishayayo besishaye beqinise siphele eh ngizodedela udadewethu Maqwabe uzobe hambisana nesikhova esimhlophe abasibeka amabala kwelanga kube egoli unsizwa bayigxeka usuku nosuku ku-tiktok ithiwa yodliwa ngumfazi ngondle mfazi vele wangikhetha ungithanda sonke simhlophe simele ukuthi silandele umthandeni umthandeni unebhadi ngoba wena kumele ube nezinto ezinhle kumele kube umuntu oyedwa onezinto ezinhle um ngidedela umaqwabe wethu ezohamba noSkhova esimhlophe uyena ke loya uSkhova cela nize ngapha ngiyabonga kodwa sishayeni siqede ke cela udlale ingoma umzila ey umzila lapho DJ DJ uselele DJ uselele isikhulu umzila DJ usiyaphuthuma Hey kulethu. Abisishilo nje lensizwa ukuthi yabona ke phunyuka lento isho yami. Uyabheda. Sanibonani. Eh akhulumayo isikhova simhlophe singenaphunga. Eh indoda eyondliwa umfazi. Angazi ke makukhona insizwa esikhona ezofuna umuthi lo ukuthi sondliwa umfazi manje iqondane nami. Ngoba nginawo umuthi uthi ngodliwa umfazi. Ngiyabingelela kakhulu umaqwabe wenu lo okhulumayo obenosiqiniseko uyena lo bembalela ama-13 million njengoba nje sengithuka imina lo bebala ngimtshela ukuthi sesina how many million laphaya ku-youtube kubuhlungu iy'nhlamba engiyitholayo kuthiwa ngiyazi imina hlambe bengimphazamisile ukuze kufike abantu abamshayile ngiyabonga nje isibindi engisitholayo ukuthi ngime ngomngane wami ngingasi umngane wami kwa-tiktok lo bekuwumngane wami ebengifonelana naye bekuwumngane wami ebengibonana futhi naye Kunezinto ezinkulu ebekade ekhuluma kodwa ebengamkhohlwa uma wakhe. Kuyo yonke into ebekade ekhuluma uma wakhe bengasali. Ngithe mangifika ekuseni ngifike ngamtshela uma wakhe. Ngifuna ukusho kugcwale eh, abantu bekuthathe behambe nabo beye emakhaya. Lokho esikuphila ku social media akuthina labana. Usiqiniseko uma usuhlangana naye personally bengeyona usiqiniseko lo obukade umbona ku TikTok. Ibinozwelo leyangane ushilo uphunyuka wathi unefoni nge-19 ebibhadalelwa umvelasi kuzoshaya i-19 izovala ifoni yakhe kaPayjoy. ebikhokhelwa uMvelase ebemanela kushuthi ukusala engenalutho kodwa makudla oseceleni kwakhe le ngoma ethi emanxiweni ngicela ungiphindele yona DJ ebeyithanda-ke kukhona nenye kamnyovu ebethi mfana wami uzobona uma sengiphumelele ethi izinto ziyajika leyo ngoma ithi eh angazi ithi benitshela ukuthi ngiyofa ngihlupheka. Kodwa yingoma ebezoyicula mase kwenzeke lokhu ebesibhizi ngakho akusenzekanga. Kunekhadi laseMakhams ebesibhizi ngalo basend message engazathi isikweletu sesiqediwe asazi ukuthi kwenzakaleni noma bese kuphela u5 years ngathi hamba uyobheka ukuthi siphelile ngempela nifike uthathe isikibha nesikhindi wafike wasithatha aqala phansi izinto kuningi engamkhuluma ngoVamvelase kodwa ke ababhalayo lapha ko TikTok ngibonile ukuthi eh nezintatheli ikhona lezi mina ngizokusho nje ngingananazi abasiqhatha kakhulu izintatheli lezi ezifika zirecord o life bethu kuleli viki sibhizi ngendishi ayikaze zize zisirecord ihambe ziyophosa ukuthi abhizi ama-red nation noma babhizi obani bani bacontribute kusiqiniseko ukuthi behambise ekhaya ayikho engike ngayibona kodwa izolo sithe masifaka amabhakede emakhanda siyifihlile ngoba sesiyasaba namanje ngoba ngimile la ngiyasaba kodwa makumele ngifele umthandeni ngizomfela ngiloko ngamlandela ngo-2013 ngahlangana nosiqiniseko ngo-2022 angikaze ngize ngimngabaze ngangilandela umgqumeni washona umgqumeni ngalandela umjijelo washona umjujelo sebekhipha ondabuzekwayo nomthandeni no-ali mgube ngangena ngathi nangu umfana ngamlandela ngafika ku-tiktok ngayithanda i-content kasiqiniseko ngahlala kwahlaleka ngiwumoderator namanje yimina ebengibabhlokha ngibamute ngibuhlungu enhliziyweni yami hamba kahle mvelase hamba kahle mfowethu engazathi ungalali nje ababulali bakho fika noma ngephupho koyedwa usho ukuthi ubani siyabonga mara nawe ngathi usufuna ukukhuluma kakhulu eh makanginike ithuba nami ngiyazi lo mfo wami vele asebehlezi engingenelela kakhulu eh abaningi mhlambe bangazi abanye abangazi ubaba ngusipho mhlongo umdidiyeli wamabutho wakaZulu wonke ebehlezi ekhuluma eh, nami athi ntwana eh hayi ngizo mina ngiphuma eGoli nkosi yami ngicela ukuthi uma ungangizwa angazi angazi ukuthi ngizoyenza njani kodwa ngizofaka uboma athi nazi ukuthi eGoli sikhuluma ngaboma please mfowamvelase kubuhlungu angazi ngiyafuna ukwenza ijoke kodwa angazi ukuthi ngizothini mengingazi ukuthi lofika leli suku ukuthi ngikhulume ngawe ukuthi usuhambile emhlabeni mina ngumfana nje ebeyazi umusic we-hip hop nowekwaito namapiano kodwa umvelakazi uyawangihlalisa phansi wathi ngoba kumaskandi uthanda isikhova abantu abaningi banokuyibuza ukuthi wena wawudwebe nginesikhova phela la niyafisa usibona niyafuna ukuthi ngikhumule hayi amadoda ayala bathi ngizobona ubuseksi bami bayala cha mfokamvelasi ngithi angazi thina simazi ngomfokamvelasi simazi ngosiqiniseko eh abasekhaya bakhulumile umalume wathi bakwazi ukungcwaba eh yena kodwa isiqiniseko abakwazi ukungcwaba eh safika mina naye udadewethu ukuthi no asicontribute ukuthi abalandeli baka TikTok mabakhiphe amasenti ukuthi sikwazi ukudla sikwazi ukuphuza njengoba nisibona njengoba ungibona nje vele mina ngiyinsizwa ebukekayo ngisho niyangifuna bafowethu ngithi mfo wamvelazi siqiniseko mfana ngithi ayisekho into engizoyikhuluma kuwe ngiyazi ukuthi mengimdala kuwe mengingazi kanti umfana omncane kangaka ngathi ngakuvusa ngithi wena uyintwana kodwa ke kungimangazile lokho kodwa ke ngithi silimele siwumphakathi waka TikTok ngiyacela wonke umuntu one TikTok noma belandela uMvelase aphakamise isandla ukuthi nje simhloniphe. Mvelase wena ongaphakamisile ngisho ukuthi ubungamlandeli vele ubungenandaba naye vele ubufuna ukuthi ahambe emhlabeni. Hayi angikhulumi iphutha phela iqiniso lelo usaba umngani wakho ukuthi wena uphakamisile ufunani la ngoba uyazi ukuthi sizongcwaba bani la ebehleze esho ethi nina abafana niyongivuma sengifile zinja ngiyaxolisa ukukhuluma njalo angisiyi umuntu wenhlamba bangazi sikhove simhlophe lesi singenaphunga umlandeli emthandeni omkhulu hlezi ngisho njalo ngithi mfo wami Velase lala ngokuthula mngane wami mingathi ngingazi ukuqala kwami ukwazi ngakwazi ukufika kwami ngikumemile wamema abantu ngenkathi umthandeni ekhiphe Ey lo sisi uyathanda ukuphazamisa unomona and mengizosho othathe isama umthandeni ngenkathi ethatha isama wathi ucela singama nina mangithi mina ngumlandeli kaMthandeni ngumlandeli kaMthandeni ngiyi-red nation angikho njengoba ngizokhuluma la angikhulumeli ama-nation ningizwe kahle nawe mbulali makuthi ukhona lapho angikho kulezi mpi zamaskandi ngiyacela angazi ukuthi umthatheleni umvelazi angifuni ukungena kulezo zinto nami nginomndeni ongidingayo kodwa ngithi uyabona namhlanje lento yenzile ukuthi umvelazi uyathandwa iSouth Africa yonke ama ngizothi uTikTok wonke uphethwe ama Red Nation njengamanje uma ungangena ukhu live ukhona because of sila ngenxa yakho Mvelase mfethu anginawo amazwi amaningi ngiyaxolisa kakhulu kinonke inkinga ngumfana wasegazi umfana wasejozi kodwa ke khona umntana engifuna ukuhamba naye Mvelase la umnike amnike oyi-one ukhona la engizovaya naye nje azoqamela kulesi sifundo esimhlophe ubani Mvelase ngithi lala ngoxolo siyakuthanda sumphathi wama-Red Nation sumphathi waka-TikTok sikunikelele imali siyisa kuma wakho mfowethu sithi ulale ngoxolo ngiyazi ukuthi nawe ulale khona la ukhona nje ngiyazi ukuthi ibuhlungu inhliziyo yakho uyakhala ukuthi mfana wami yekela lizolunga ilizwe kuzobonakala ukuthi kuyogcina abantu kuyophela inhlamvu sikhona singabalandeli amthandeni amen Asicheck ukuthi bafake uma ukuthi Shono kahle, shono kahle mzulu. Ithi yami ingoma engayiqopha emveni kokuhamba kwamvelase ithi Msweli isitoti ithi Uhecala lombulali uthi halisoze laphela obunempeza uyohlala umuhla naye ithi uhecala lombulali uthi halisoze laphela obunempeza uyohlala umuhla naye eh cela ukudlalela le ngoma le cela ukufakela usiphephelo umculi ukhona vele eh mayikhona usiphephelo ngicela ngene stage eh uzongidlalela ingoma yakhe ethi ubaculi phansi ibhamu ngiyacela Bafowethu eh ikhona le ngoma online cela simsupport umfowethu ngohlelo elithize laba abantu la ekhaya isikhathi i-airtime isiphelile iphelile i-airtime eh sebefuna ukuqhuba okulosiko so ngeke sona okomndeni so badedele bafowethu ngithi nje amanzi okugcina sengiphetha malume siqiniseko mvelase ubile umama kumina ubile ubaba kumina eh hamba kahle uhambo osulithathile lunzima thina ushiyile bengakaze sihlangane mina na kodwa ubungazela khona efonini kodwa indlela obungisiza ngayo u-understand usizi lami lonke ngakutshela lona eh uNkulunkulu ke bathi ngeke akuthwese umthwalo ongaphezu kwakho mhlawumbe ukuhamba kwakho kuzovuleka eminye iminyango kumina mhlawumbe uyovela omunye umuntu ofana nawe ethi phunyuka cela ukuthatha isikhala sikasiqiniseko ngibuhlungu kakhulu ngoba ulele la ubuye uhambe wahamba uhamba la ekhaya uyihambela ngenyawo zakho uye egoli usubuye egoli usulele ngomhlaba kulungeleke intando kaNkulunkulu ngithi nje ngena la ungena khona ungivulele indlela nami njengomshanakho ngiyabonga Sicela ukubonga kakhulu. Esandleni sandleni somusa musa esandleni so ngiyagcinwa ngiyagcinwa noma noma ungathini na yesa esandleni Ngicela uSiduma anyukele la phezulu nemiyalezo azoba nayo ngoba sesifuna ukuthi sifinqe manje. Eh zikhali khuphukela la phezulu usinikeze lokho ozosinikeza khona nje eh kusheshe uhlale nje direct epointini. Eh besingeke bazalwane singayenzi lenkonzo esiqeda kuyenza. Ngicabanga ukuthi ulanga elihle usiqiniseko Mvelase iyona ayazi ngampela ke lenkonzo eqeda ukwenzeka. Obengeke ngampela siyeqe noma kuthiwa besijahe kangakanani. Kodwa ibisiphoqa ukuthi asidlule kuyona. Ngiyacela-ke ukubonga nje ubunene bey'nhliziyo zenzu ukuthi namanje nisahleli kanje nihloniphile. Asiqhubeke-ke sidumo sithathe usibeke ebese siphinde ungisheshisele. Singaxabani isikhathi sami lesi wena soxabana impela akufani nalapho. Ngicela ukubingelela bonke abantu ababeyingxenye yokuzofihla usiqiniseko umshana wami udade wethu lowa ongazi uma wakhe ungazi kukuhle kukubi kuthe makuvela lesimo cabanga ukuthi lapha bofanele ngabe bese ngibeke itende ngoba lokungafika ngelanga lesigameko Bokungelulanga-ke umngcwabo siqiniseko. Bokufanele lokhu kugijinyiwe, kugijinyiwe, kugijinyiwe ngoba ake ngisho ngithi ayibambe ikhona ngoba kwakuyinkinga yasiqiniseko kodwa ngoba naku kuthiwa ngizoshawa la u-MC ngizohlala kule nto engiyithunyiwe ukuthi angibonge ngibongele umndeni ngakho konke okwenzekile la nabafumile bahamba bofihla usiqiniseko Kuthiwa ngisho ke ukuthi kuzohamba kanjani before kuvala umfundisi. Eh thiwa la masihamba semangcwabeni asizukuhamba sonke sohamba nje bekuhlelekile nje ngicabanga ukuthi abafowethu bekuneyimoto besiyihlelile bongamatekisi. eh nazo ke imoto zamathole ebeziyingxenye zalento. Ngizoqala ngiphuthume ngisho abaxhasi abaxhasela ngoba mhlambe bewunike mina lo mthwalo. Angiqale ngamathole. Ey ubaba uNala into ayenzile uqhamuke ngemzuzu wokugcina washaya isipikili ebesibeka usiqiniseko kuleli balazwe. Ubaba uNala wonke lo ohoste yonke lento la egroundini. Ngicabanga ukuthi ungifonele boku ungifonele ngomgqibelo eqinisekisa zonke ngoba kufanele ngilokhu ngihleli nje ukuthi umshana wami kufanele ngigcine ehambe kahle ngesithunzi sakhe. Mhlambe bangibona abanye ngenza yonke le nto sizama sicela sisho ukuthi siyakwazi ukungcwaba ulanga elihle Mthembu kodwa sasihluleka ukungcwaba usiqiniseko Mvelase ngoba sibona kuphuma abantu abangaka. Ngizobonga amathole ke aba nesandla esikhulu. Ngiphinde ngithi ama Red Nation aqinisile ngempela ukuthi abe nesandla ukuthi usiqiniseke valeke. Siyabonga kakhulu ma Red Nation. Ngiphinde ngibonge i-Anda Msweli Foundation. Cabanga ukuthi isebenze kakhulu igcina ibambisane eh ne district ilembe bakwazi ukuthi bethenge inkomo yokuvalelisa usiqiniseko. Ngibonge ubaba uDlamini umzimba okhala imali. Ngiyakhumbula lapha kwi live babethi bashaya indishi. Eh ngibonga umasipala wakithi kaMaphumulo. Ngiyabonga kakhulu speaker. Eh sike sibe nenhlanhla kusondele kuwena. Ngicabanga ngendlela izinto ebeyigijima ngayo. Bekwazi bengikwazi ngisho ukufonela ebusuku bungazwe uzungixaphele. Uqhubeke nje nalowo muso onawo. Ngicabanga ukuthi umasipala wethu ungaya kude. Bese sibonga abaculi abafika bezosikhalisa nabo. Ikhona iqhaza elikhulu abalibambayo babeholwa uMthandeni uSaliwa, uGqizile, uDulasi kanye nabahleli bemcimbi oGay. Ayi kwahamba kahle kakhulu. Ilapho ke sibone khona ukuthi indawo yethu izothuthuka. Ngiphinde ke ngibonge ekuthiwa futhi angikudlulise. Suka ngidlulise ukuthi cha abantu kuzohamba kanjani kuye emathuneni. Abantu ekuthiwa bazoya emathuneni kuzoba umndeni waZulu kuphinde kube umndeni waMthembu kuphinde kube umndeni wakaKhuzwayo kuphinde kube umndeni wakaMadiba kuphinde kube ihlobo abangani mhlawumbe imida siyacela ukuthi ihloniphe ngalendlela ezohlonipha ngayo ukuthi cha abavumelekile uya ngasemathuneni mhlambe eh, siyazi ukuthi sisuke sifika ini so ngicela nabafundisi nabakhokheli zongicethi ibona abazoyengelena mase ngisho nezinhlelo ke zokudla eh inhlelo zokudla ngesimo sokuthi sasihlele empungeni esikoleni kodwa sabona ukuthi hey engathi abantu abafuna ukubala bazoba baningi kakhulu sagcina sehlele egroundini sizocela ukuthi abantu benyukele esikoleni kuzodliwa esikoleni empungeni ngoba bengithi mhlawumbe bazoqhamuka laba ba abaphezulu bengitshela ukuthi mhlawumbe khona noshintsho oluzoshintsha noma bazolo kodwa engathi kuzoqhubeka khona empungeni mase kuthi laba abazobe behlile bashona ezansi ekhaya beyofihla khona amanzi bazowathola khona ekhaya ndawo zombili kuzobe isetshenziswa zobe laba bazosuka la beye esikoleni mase kuthi laba abalokhu abasekhaya bengabe sadonsa beye esikoleni beqhubeka ekhaya ngicabanga ukuthi bokuyilokho ebengithunywe khona ngiyabonga emseni Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Eh ngicabanga ukuthi yonke imiyalezo ifinyelele kahle. Eh nginamazwi la engizowashiya ngoba sesiyahamba. Eh kukhona umfowethu la o ocelayo ukuthi asho okuthile. Ilo kade se okade shiwo uspeaker womkhandlu ukuthi usethe uthinteka nemoto. Ubezama ukukhava ke ngoba ukwazana kwakhe noSiqiniseko kukwi-level yabo nokho useze wafika noma ebenalowo mhuzuko kodwa uthi uyacelwa u-2 minutes ngoba ubephuthuma lokho Melusi ngicela uze ngaphambili mfowethu u-2 minutes baba ngihlonipha nje wena ngiyabonga Sanibonani nonke. Eh bafowethu nodadewethu noma nogogo nomkhulu. Ngiyabingelela mina ngumalusi. Bakazi ngumalusi Shimora intelligent ku TikTok. Eh ngidabuka la eNdwedwe. Umfowethu bengimbiza umkhaya ngoba vele sondelene. Ndwedwe noma funa into eyodwa. Bafowethu hey isikhathi asisekho. Kodwa ngabe ngiyasho ukuthi ngingumhambi emhlabeni likhona ikhaya la ngizongena angenjabulo Bafowethu usiqiniseko eh kumina ube umngane ngihlangane naye 2022 sihlangana ku TikTok eh Usiqiniseko ngiyafisa ukukuveza lokho angikaze ngimezwe abantu bekukhuluma. Ngicela ukukhuluma lokhu ngoba abantu abaze bakukhulume lokhu ukuthi usiqiniseke efika kumaskandi noma TikTok ubengakhulumi ngabanye abaculi ubezikhulumela ngomgqumeni nje kuphela bazofakaza abakwaziyo. 2022 esebenza eCheckers Ngaleso sikhathi benginga-understand le nto ya-TikTok. I think wenama followers abo 2000 nanginawo hundreds kanti ngimbuza ukuthi le nto yenziwa kanjani ngiyayithanda le nto. Wangifundisa le nto le ka-TikTok. Sahamba ke sahamba ngokukhula ke komsebenzi wakhe ne-content yakhe wagcina esehlaziya ecelwa abantu abantu abafaka usiqiniseko kule nto kaMaskandi. Ngicela ukukuveza lokhu. Usiqiniseko uyayikhulumela ngomgqumeni ethi akekho umculi owakwaba khona noyoba khona owakwafana nomgqumeni nami futhi bengimvumela. So wase abantu bethi ke hlaziya kanti ngesikhathi ehle njengomthandeni ngiyakhumbula efundisa abafowethu ama-Red Nation ebafundisa eh, lento ka-online kwakunzima kuxatshwana bethi ayisebenzi lento ama-views awanyuki ebathethisa usiqiniseko ubengancengike Yabona nje ubethi uma kwathi shiu mele kahle. Ah senibhubhile la. Senizobhubha la. Athi kusho mina usine usidikadika sinjengesinene sedikazi. Ngisho kanjalo. Ethi ufakazi onyoko. Cha bafowethu sengidle kakhulu kodwa bafowethu ngifisa ukuvalelisa mngani wami sihlanganile nawe saphila kuningi besikuplana nawe mfowethu wazi wakhala wathi malusi mfethu uyazi thina sinengqondo uNkulunkulu usincisha imali abantu abangenangqondo uNkulunkulu ubapha imali uyazi ukuthi mina ukube mina nginemali ngabe ziningi izinto engizenzayo hayi mfowethu lala ngoxolo mfowethu imina lo ushimora ebebavale eThekwini ngesikhathi ubavale eGoli wena hayi kulungile baphela Siyabonga eh insizwe ezimaziyo. Ngizocela lo mcimbi ke manje eh wezipho. Ngizocela ukuthi uma uqala wenzeke wenzeke kuleli side elingapha. Eh ngicathi ukuthi usidumo ukwenze konke okumayelana nokusuka la sesiya ekhaya. Okwezipho ngizocela sikuphushe ngendlela futhi nakhe nokuthula kuze ngapha emva kwami mangihlala phansi ngizocela umnguni eh ubhuti lapha ya eh ubaba kaNokwanda mangihlala phansi eh ebese ezozivalela asibuyisele enkosini ngizolicela ke lolo hlelo lwezipho lube liqhubeke luqhubeke uhlelo lwezipho nginalezi zinto engifisa ukuzisho ngibonga kakhulu kuma Red Nation ekade ngiwabona la ngiyabonga ngifisa futhi alalele kahle lo myalezo engizowusho ngoba njengoba sila emakhaya mina ngizonitshena ke thina singomahlalela abancane nje siyihlalela la ekhaya sikhe emagoli kunabafowethu abaningi abasegoli amabhinca asegula kuwona wasegoli awase KZN onke Amabhinca aseGoli, alikho ibhinca laseFosrolas. Alikho. Bawomkhaya bonke basuke KZN, ma Red Nation, nabo bonke labenabo laphayana. Yini ngiphika ama Red Nation ukuthi amabhinca akhona phambi kwami njengamanje ama Red Nation. Ngifisa le message kungabe yakho Red Nation kodwa kube yomuntu owumZulu ophuma ekhaya washiya unina noyise. Ngabe bayaphila? Ngabe sebalala othulini lomhlaba. Kodwa uzwazi ukuthi njengoba useGoli uphumele umuzi kayihlo, uphumele umuzi amawakho. Ma ufika eGoli, obaba bazokhumbula. IGoli aliqali namhlanje. Lidala. EGoli kuhlangana izizwe nezizwe zamakhosi ezibuya kwaZulu Natal. EGoli kuba khona izinduna zezinsizwa. Kunezimpi ezike zasuka eminyakeni edlule e, eyaziwa obaba. Ezinye zazo lezo zimpi zasuka eGoli. Kodwa kwaqinisekisa ukuthi fanele kuqine isandla ebuholini obuyizinduna zezinsizwa. Nanamhlanje ngiyanicela abalandeli bamaskandi nathi singabalandeli sila emakhaya. Nathi sinabantu esibaphikhile ukuthi hayi leli iqhawe lami yize singekho ko TikTok singekho active. Kodwa makukhona lapho enishayisana khona ningabafana ababuye KZN nonke. Sondelani ezinduneni zezinsizwa eziseGoli. Ningawuhlukanisi umaskandi nobuholi bendabuko ngoba umaskandi uwuculo noma uwumculo ophethe kakhulu isintu lapho wena ozalwa khona. Makudlala umaskandi nje Uyazi umfana oyibhinca makudlala umaskandi ukuthi ungathi khona intuthwane ehamba emhlane. Akuwona umculo wokumodela. Lo wamculo uma ukuthi umuntu wentelezi ungafaka umaskandi kusuka intelezi egazini. Ngakho sondelani ezinduneni zezinsizwa. Makukhona eningakuboni kahle. Asingabuyi sinabantu abahambe ngeenyawo zombili beyegoli bagibela. Kubuye sekuwukuthi sekufanele sizokhetha amabala ngoba sesisaba obani. Ngiyanicela ama Red Nation ngiphambi kwethu njengamanje. Asikwazi ukufinyelela komthandeni thina. Asikwazi ukufinyelela kwabanye abaculi. Kodwa siyakufisa ukuthi nina nikwazi ukufinyelela kibona ngabe nifinyelela ngeselula. Ubumbano lwabantu bakwaZulu Natal namabhinca akucace kube khona kubukeke. Asingahlekwa ezinye izizwe kuthiwe labo mabezokwenza into ithi yinhle kodwa bayifaka igazi. Ngiyacela kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi akube kanjalo. Ebese ngicela ukudlulisa umyalezo ke. Awubhekile kunina ama Red Nation lo. Ubheke kumuntu nje othanda indaba nowuxova izwe. Namhlanje nje ngineqiniso ukuthi uVodacom no-MTN no-Cell C imakethe yabo iphezulu kuthenga idatha lokungena ntambama. Abangeneli ukuthi lapha bayokhuza udlame. Kodwa laphana kunomuntu owazi ukuthi uyinsizwa uzoba insizwa ngedatha alithenge namhlanje ngoba fanele ayokhuluma into ewrong ngosiqiniseko esiqeda kumbeka. Akumnandi ukuze umuntu eyigqaja ngokuthi uwumZulu kodwa ebephehla udlame engathi amaZulu abantu abalwa zonke izinsuku. Zithandeni mabhinca kithi. AmaZulu iwona isona sizwe esisahlonipha ubuholi ngisho ubuholi bendabuko thina ithina kwaZulu Natal esisenesile esikwazi ukusikhothamela. Ezinye izizwe ayinandaba nobuholi bendabuko. Asikuphatheni ke sikuhloniphe esikwenzayo. Njengamanje umculo wakithi umculo wendabuko ungenhla ngisho ko hip hop ungenhla kwayo yonke into. Senzani masiwufaka igazi? Angenzela ama Red Nation angenzeli wena ola. Namhlanje wena usunomuntu omaziyo owenze lento uyomgagula ku TikTok. Wenzani? Wenzani? Thina kokwethu ukukhuluma kupheleli la. Mawuhamba nalento ozobuhamba nayo angikwazi yokufikisaphi. Asingazenzike ngathi bafowethu kuhle ukufihla umuntu. Singawubona umcimbi kamfowethu usiqiniseko ukuleli izinga. Uzuncome ngoba thina abantu siyayincoma into ebhedayo. Ngaphansi kwalobu buhle esihlangene ngabo la kunomuntu ongekho emhlabeni. Musa ukuphuma la wena uyothi bekubhora noma bekumnandi ayikho into emnandi la. Ayikho into ebhorayo la. Uma kuwukuthi lesi simo usibona komunye umuzi bese uyagiya uyadela wena. Uyadela wena. Yilawo mazwi engishiya nawo angisho kubantu abadala. Abantu abalapha ku TikTok majority yabo abantu abasebancane. Abantu abazelwe wobaba okulindeleke ukuthi kusasa sizobona umakoti kuye. Kusasa kuzovuka umuzi wakubo. Hloniphanani bafowethu. Sondelani mayingekho induna zensizwa manje eGoli hambani nobekana kumanje. Ukuze nikwazi ukucontrolana insizwa icontrolani induna mayingekho. Ngiyaxolisa kakhulu ukudlalela ithuba. Ilo myalezo bengifisa ukuwuphathisa. Uma nikwazi ukufinyelela kiwo wonke lamaqhawe aphezulu eniwaziyo ukuthi ngikhuluma ngobani. Okuyibona amaqhawe njengamanje anithatha nibeka kule level, athatha umaskanda ubeka kule level. Kwaze kwahlukana kwathiwa khona o-East no-West. Thina sizalo kukhona oKaizer no-Pirates. Ngeke usibone sibulala lana indaba ye-Chiefs ne-Pirates. But I think now ama-leaders, lawa leader lama groups kumele abe khona, abe visible kuma social network. Ukuyikhuza lento. Kwake kwalwa abalandeli beChiefs nePirates kudala kodwa kwadingeka u-Ivan Khoza noKaizer Motaung ukuthi ababe united kuqala. Mani yokwazi ukubatshena ngelinye ilanga izokusiza lento. Umculo wabo siyawuthenga siyawuthanda senza yonke into kodwa kumnandi ukuthi sizoba nemicimbi efuze le ngoba nakho sithenga umculo wabo. Mayikhona indlela ukuthi abaphumele obala, abaphumele obala bayikhuze lento. Angifuni ukudla ithuba. Kade ungimemeza mfoka ikhala. Ngithe nakuqhubeka izipho angazi noma sekuphelile yini. Ngibone undi uhamba nobheseni la. Usungaphi? Ucela ukudla? Okay. Ay ake ngiyeke awuzi kimi. Leyo nto ubuyenza ayizile kimi. Yenza nje uyiqede, uma usuyiqedile uzoyidirect emndenini wakaZulu. Ngizocela ubaba uMnguni, baba kaNokwanda. Makukhona ingubo eziyizipho nanti ayisayidi engilikhombile, ngicela kuyiwe khona. Nisiphathele lemiyalezo bafowethu ifinyelele emaqhaweni ethu esiwathandayo. Ngiyabonga kakhulu. Eh, ngicela sivala amehlo baba egameni likaJesu Kristu sibongile baba yonke lenkonzo iprogram yonke baba ezenzekile Nkosi onomusa sesiyaphuma baba Nkosi busisa bonke abaxhasile sizwile ngendlela ehlukahlukene baba wandise baba amabhizinisi abo Nkosi onomusa ke baba bese kuthi bonke ifundazwe bezikhona Nkosi onomusa kulomngcwabo walomntwana wakwaMthembu egameni likaJesu ke baba hamba nabo endleleni kukhansela zonke ingozi baba Nkosi onomusa sebephindele emuva baphindele ngomusa babikho ngisho eyodwa ingozi behambe ngokuthula beze beyofika egameni lenkosi ke konke baba sikunikela manje sibongile baba ukuthi inkosi uqaliwe isigameko kuze kubabale kuba manje siyoyiphetha lenkonzo baba sesiyobeka ke inkosi lomzimba walomntwana uLangelihle Mthembu njengalokhu uthezwini lakho umuntu Nkosi lo uyobuyela othulini njengalokhu wathathathwa othulini umoya bese kubuyela kowunikwayo kuze kube phakathi amen. Sizocela Oh okay. Gogo Mangcobo waseBathenjini. Siyabonga. Ngicatha abaningi basebenzise leya format. Eh ngoba ngiyabona ukuthi awumningi lo mcimbi lo. Yeyiyeke yeke leyo ndaba. Iyeke leyo ndaba. Iyeke iyeke leyo ndaba. Ugogo Mandandatho nonoqeda kuletha isipho. Eh sengizoyidedela ngiyayidedela manje baba Mnguni. Eh insizwe bekade zifikile zimlethile. Ngiyacela futhi iqhube umcimbi wazo. Angazi noma singaphandle lezi insizwa khona insizwa nje beyifikile zisilethele yena. Ebese sonke sikhumbula ukuthi usiduma utheni ngeindlela zokuhamba. Uma ubambe le ntulo nje uzohamba kahle ayikho into ezoba inkinga la endleleni. Awusiphi ingoma kaMthandeni DJ? Makuqeda leyo ngoma ka DJ, makuqeda leyo ngoma kaMthandeni DJ, eh ikhona i-artist ekhona ezofika izozimaketha. Phela singaphumi ngokushesha, ngicela simqhube phambili. Ngicela nje niphume naye ngesizotha bese belandela abantu. Qhubeka DJ. Hayi no but emfiseni ukufika nje akubaleki. Hawu nawo bakhona. Ukhala Ngihamba ngiyaphuthuma Endawo leli ground futhi. Hayibo. Naba nabafowethu lapho. Ngcono wazi ukuthi Ubafuna kade la. Hayi iyayisiya ngingasabambi. Ake ngithathe wona le truck truck ngoba nami ngibona usule truck. Okay. Yazi insizwa. Ithe mayithi ize ebholeni. Bangijikisile vele. Ukhumalo ngaphakathi. Asikhawule manje la ibonelana kubo sisi. Hayi ngibana nayo ngibani ngibani. Ngiyahamba. Sam. Oh. Soko. Right.